Yanga ngamasistisi yathi manazela zamaqaphela bakhona benza abazohlala ehlabeni zenu bayothenza lokufika lokho nize ningavumi siyazibona izinto manje ziyashintsha sasibona izinto seyishintsha kodwa kwathiwa singavumi namhlanje sekukhona engingasaboni kahle bantwana bakwethu kuthiwa sihlale phansi sibonisane ngopholo asibonisane kule ndawo kuyangihlupha namhlanje sekukhona lokhu le nkonzo sekuthiwa emathempeleni makuthiwa kufanele ufunde kushunyayelwe kuvula inkonzo kushunyayelwe bese kuvela izwi lokuthi inkonzo izoba mfishane ngoba imisebenzi miningi asukwazi konke lokho singabasendulo odlula lapho kuthiwe mawubabiwe inkonzo kuthiwe awuzukushumayela uzohlabelela nje kuphela asikwazi kodwa maphuma kumnikazi siyakwamukela kodwa makokwethu bantwana bahle funake sibekisise asibekisise khona into engihluphayo yokuthi kuthiwa inkonzo izoba mfishane imisebenzi eminingi bese uvela lowo msebenzi uthola abantu sebehlabelela amagqiza namagqiza nalabo behlabelelela kwintulo nalabo behlabelelelabo behlome imali emakhanda uthile futhi ithi mayisese isibaliwe leyo mali ngazi umsikisikayo nasekuphinda sekuthiwa hayi konakele makulungiswa uphinde futhi ovela impela kungiphethe kakhulu nebuhlungu ngoba angithenzi ukusho kuthi nasekuphinda lelo gemu bese bekhuluma baphethe lelo hlelo bethi khiphe yonke le mali onayo ngoba yona yakhe kashembe kunabantu inkosi ekhulume ngabo yakhi bayeza bangaphezu kwethu umbuzo uthi laba bantu shenda bamemayo uma iy'nkonzo zingasekho emathempelini bazozana ikuphi abazokwazi nabazokwenza ma iy'nkonzo zivale emathempelini kuthiwa inkonzo izoba mfishane noma hlabelela zingashumayeli ngoba imisebenzi miningi ngiyasaba khona igama engisabelayo lapha emali yokuthiwa eyemali akuyona eyabheka shembe ukuthi konje wake washo kuleli ilanga ukuthi imali eyakhe igama eleshayini manazalethalele abazukushoyela abantu ukuthi ushembe umthelisi abazukushoyela abantu ukuthi ushembe udimande abantu bakhiphisana imali ngenkani uthi imali asikhiphe yonke siphetha kuyona eyethu yakhe siyaziguqula izinto ezingafanele siyiguqule yakhi inkosi singavumi ushilane ngoba sisizwa ukhona ongekho ngiyalisabela mlalelo gama lokuthi kanje sisho kanje hayi asikhole phela bawethu singaze sidlule isangweni lekhaya khona ungene esangweni lakwakho nangiyasaba ngokuba igama likababa liza kudingeka phansi kuthiwa ungithelisi
그러니까 나는 가서 미션이 서로서로 주치 아가면에서 유니에게 그러가 숨기는 여성에서 넥사스 아스라서 숨으면서 제 숨전이 에야바 시차천이 시차천이 배명이 사유 가시성이 막한다 소자스가 숨으면서 애기 아스키 태양의 뭐가 내가 쉔다 시수면을 아니 관계에 애들이 공부라 일시가 시차천이다 문제가 그래서 기말로 리즈 스타라이즈 몰랐을 때 나 가야 스타일을 스쿠 뭐가 이거 여기 수마다 남았게 아니라 지내게 이것이 시기네 시기가 나다 시기 나자레타 남산의 코는 나자레 거의 패키니 까마망쿠르 아사베라요 네마코사자 네마코사자 네카수키 그러나 남산의 시기가 먹겠나고 쓴다 이것은 카메라와 우리나라의 교회고 사상 우리나라 가고 사이트다 카메라 용해주 와키고 스가스 아마타기나 하는 에스리 아우 사게 와키레다 에스리 아마타기 아우 사게 마티나 이시나 야 에타스킨 와키 아베오 우라이라의 가게 우라이 수시와고 우라이 몸론인도 우나가 가슴을 잡아대 왼제가 해 무슨 해 오라이니 아보 크리들이 남자가 있어버려 나서야죠 내가 나서야 써니 비상 오고지 따가 맞지 니도 따가 맞지 아사스 뭐가 지나세고 나는 무조건 그러니까 이슈 때가 지나서니까 왜 옷을 무감해야 가 나가 니 때라고 니는 내 생각이 꼰서 아그 내 암이 싸겠네 와주고 내 암이 내 미소 부담하는 내 옷에 사람하고 물어봐 내가 시키는 해야 시작으로 되는 뭐가 아싸 내가 써 뭐가 판디 안 맞아 내 스스로 좋아라